Hello, my mommy. Hello, my dear. Mommy, what is the one thing that you really want to thank God for today? Yo. Ngyambonga uNkulunkulu. Emhle ngamaxesha onke. uNkulunkulu uqove bhaka. My God. Ethi makabhaka. Wabhaka lentombi le. Lentombi wayibhaka. Yazi uNkulunkulu umcela ngasonke isikhathi unganqamazeli. Come on now. Ukusho ukuthi ngasonke isikhathi ubheke kuye uyakwenzela. Ngidlule ezimene ezinzima kahle. Ngithi mangidlula ezimene ezinzima ngithi Jehova ngicela ukuthi ube nami ngasonke isikhathi. La ngihamba khona ngihamba engozini ethunzini lokufa. Uthi kimi nginawe bambezela njalo kabambezela emphethweni kaJehova noma kunzima kangakanani. Yathi le ntombi yopha for many years. Wathi owesifazane zizimbi izinto ethi uma kahlezi abukela abanye bomama bethulisa bencelisa beteta kodwa Jehova uyangangiphi zathi zimhleke ezinye intombi wasithela wangena ngale wathi Jehova ehleba bathi udakiwe na engadakwa ngephile saka kodwa Jehova ehlakaniphile ngaso sikhathi how many years 90 something kodwa uNkulunkulu ngizayilahlela imbewu. Come on, mommy. Ayilahlela uHana waba nomntwana asingayikuthi ngoba khona bafuna ukuphazamisa ukuthi sikhuluma ngoJehova lezi langa lapho ngiyothi ngifika khona ngithi uma ngikhuluma ngithi mama shona edolweni yonke into uma ufuna ukuyenza kufanele kumcele uNkulunkulu ungamgabazi unganqamazeli ungahambi ngapha nengapha shona kuNkulunkulu uzokwenzela. Ngiyabonga. Oh guys, that was UmaNtuli guy one from skeem sami interviewed by one and the only daughter uSthoko. Kahle guys, lo mama nje akaniwe pulpit ashumayele because wow uyevakala uthi ke she's been through a lot but uThixo ubehlezi enaye athi noma ngabe inodlula kuyona shona kuNkulunkulu. We knew her in many of her characters but le ayidlala manje ku skeem sami guys iyona ke ngampela ke aziwa ngayo noma uhlangana endleleni nombiza ubizwa ngokuthi ke uMaNtuli ngenxa yendlela ayidlale ngayo leya character yakhe yokuba uMaNtuli guys and siyamthanda kakhulu and we respect her craft kakhulu guys. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.